Inyetiwe isiteshi sakho yaseSiphosethu Media TV ikwethulela ingosentsha sha Ilunda Spotlight. Sidle Ilunda namaciko asakhula asiqobele ngohambo lwawo. Akilikiti thuthi wentombi yeshe wethi sabathi bhuti abantu le yellow phone mfana ngamaso samagamba EPS-1 right yaseSiphosethu Media TV bathi kuhlelo Ilunda Spotlight podcast lapho khona ngisuke ngilandeleke amaciko asafufusa adumile noma ngabe ubani okhona ezosivezela nje ubuciko bakhe noma ke sitshele ngohambo nobuciko bakhe ukuthi ke usesuke kuphi usekuphi ubheke kuphi ngoba ke lapho umbuke lapha ekhaya uyazi ukuthi sinama artist wethu esiwathanayo akhona underground and anomsebenzi omnandi ngalezi lesimanga kuphela ukuthi awakaze ayithola iplatform ukuthi akwazi ukuthi azozichaza kuthina singababukeli basitshele ukuthi basuka kuphi nohambo lwabo noma nohambo lomculo wabo noma ngabe kuthiwa ibuphi ubuciko abanawo. Namhlanje ke sila kuIlunda Spotlight lapho khona sizodla ke Ilunda. Asazi ukuthi siliza noma namhlanje Ilunda kodwa ke ngivakashelwe igest namhlanje edume kakhulu bajwayele abantu kuyibona lapha ku social media bayibona nje everywhere linomculo omnandi kakhulu uyigraduate ukubaleka kakhulu afana wazi ukuthi isifundiswa lesibakithi ilungile angifuni lo ngimchaza kakhulu ngizozibonela nje ekuhambeni kohlelo wena nje beka indlebe bathi Ilunda Spotlight. Right, we are still there on Ilunda Spotlight with SMG. Namhlanje ngivakashela uba Siphosethu Ndlovu brother. Uyaphila kodwa. I'm so happy mfowethu ukuthi kube nawe namhlanje. Lami happy yize manje yaqinana sibile why yeah bafowethu yabantu sisuka kude way back I remember sesineminyaka mas. Yes. Yabona nje mina phela ngikhumbula lapha ya sihambe sekule concert yayikude ebusuku Yeah. Don't mention that. Afuna ukukhuluma kakhulu wethu siyakumukela lapho wethu siyabingelela Ilunda Spotlight la kuyaseSiphosethu Media TV mfowethu. Sithena namhlanje asibonge kakhulu ithubo sinikezele ukuthi ufike namhlanje uthi cha usivakashela ube nje uzosinikeza uhambo nekhono lakho ukuthi usuhambe ibanga elingakanani. Mhlawumbe abantu bahlale bekubona ke my brother. yeah Bayakubona social media ngiyabona ukuthi uyaphopha every day bakubona nama albums yakwazi semgaqweni uyapromoter umsebenzi wakho mfethu ukhathalele kakhulu. Mhlawumbe umunye umuntu osekhaya uyaxheka ukuthi lo muntu wapi ubani Siphosethu mfethu tshela abantu mfethu ubani Siphosethu kodwa ngenze mhlawumbe Siphosethu mhlawumbe sitshela ukuthi Siphosethu kahle station name mhlawumbe ngolele igama hayi ngizwa kahle mina uSiphosethu mfethu bani. Okay bafethu ngizoqala ngokubingelela ababukeli kuqala kuze nazonke izinkalo ngisakhona la kulelo hlelo leli igama lami nguSiphosethu ngwaNdlovu ngiqhamuka lapha ya eXhobo la ngazalwa la khona ngingasho nje ukuthi inkaba yami la yatshalwa khona elimantende baba ilapha engikhulele khona nje semncaneni bami kwaze kube ngisukuba mdadlana ngikhulele khona endaweni ekuthiwa kusemasameni nasendaweni ekuthiwa kusofafa in the rural areas asingakhohlwa Emaphandleni mfowethu singakhohlwa ukumention ukuthi ngiqhamuka emaphandleni njengoba ngilomuntu engiyona nje angiqhamuka from the rural areas baba ilapho khona engikhule khona ngihlala nabazali abafowethu odade bethu angifuni ukukhohlwa ukumention a-community because i-community was there at the time ngisakhula mfethu so Siphosethu nguSiphosethu kaNdlovu ngikhulele eXhobo yabona wafunda kuphi Siphosethu? Okay uhlale emakhaya wafunda edolobheni cha angifuna baba ngikhulele ngiphinde osengifundela khona emakhaya sure bamba la not in special schools esikoleni ozabantu abanormal iprimary yami ngiqala ukubambelela lapha eQonto primary school ngadlula khona ngafuthi esikoleni sabantu abanormal secondary school ekuthiwa kusemasameni ilapha engiphethele khona umatric wami ngo-2018 ngathi nje ngafinisha khona yabo. Ngithanda leya point bafike ukuthi ukumention uthi yabantu abanormal because abantu they got leya mentality
Yeah, let's not say leya mentality. Kuvele amanye abantu banokuthuka if nizofunda nibe mixed ngaleyo ndlela mixed ngayo. Ukhumbule ukuthi indawo zasemakhaya sezinabantu sezinezikole ezihlukene ngendlela ezithile. Abantu special, abantu abanomali. Tshela mina bakumukele kanjani like ine community yabona maningane, mangabe ningane singane ezizinto asilulu ukuthi sibe get used to it, ukuthi no siyabantu, we are not in the same background, we are not in asaliwe ngendlela efanayo, yabo. So i-community ikumukele kanjani like yasesikoleni uhlangane nabantu abanomali while uphila ngendlela ophila ngakho? Yabona, that community, I can say it is my best community who made me the person who I am namhlanje yabo. Angifuna mama kodwa wena ngisafika lapha ka grade 1. Sure. Ngangisaba ukuqoma mama. Yeah. Angisaba izingane because nganginale mentality lena ukuthi mina ngumuntu odalwe ngendlela ongafani nazo. Mase kube khona umem lapha ekuthiwa umemphungulo owangisiza owafika kumina wathi Siphosethu ukungibona yini ukuthi ngihlezi ngimi lapha ewindini njalo kuseni ngithi ya athi Siphosethu njengoba mina ngimi lapha ngisuke ngingamine nje kukhona into ephuma kwena emnandi ngithi memphungulo yini le Siphosethu icula kahle umculo wakho mina ilizwi lakho liyangibuzisa yabo. Uyezwa ukuthi ucule esikoleni ngesikhathi becule lapha kwi-assemble nami ngaphakathi eklasini engangiphela mina ngisazivalela eklasini bayishaya ngaphandle nami ngiyishaya ngaphakathi. You keeping this thing as your therapy, the time ufika usane ukwesaba ukuhlangana nabantu and umculo was keeping you alive ukuthi ukwazi ukuthi ube nekhampani yakho. Lemina-ke baba ngesikhathi beqala icule eminyaka engilazi ngiyalivuma ngaphakathi it's where umemphungulu ayengiza khona. Oh yeah. Bese-ke lapho wena wathi kusukela namhlanje ngaphinde ngikubona uhleli la. Yazibona le njengale laphayana enyango ziyafisa ukudlala nawe ngawo bese ngiqala wena ngibaphele lapha etsholo komnyango cabanga. Okay, baqala basondela komnandi badlala nami ngingojayele ngathi wow kuyaphileka. Mina ngiyafuna baba from primary to high school bengiyinyama mina. Mfowethu wonke umuntu ubefisa ukuphila nami. Ngingasho ukuthi i-community eyasesikoleni bafo it is my favorite community. Yeah. Even bafo neyasemakhaya bafethu mina bafo ngikhulise i-community uphakathi wena. Mina-ke bafo ngikholwa ukuthi when you give that love bantwini they bring it back. Ngicabanga ukuthi the way usuthutha ngakhona abantu is the way abathutha ngayo back. Mina I can say mhlawumbe umunye umuntu angifakazele ekhaya your love is not like ukuthi umuntu usuke umthanda ungamboni, of which is yakapakela on social media. I can see your fan base is there, abantu bakuthanda. Yeah, but mochaza yafakazela mos leyo nto. Yafakazela leyo nto. Ngasho kanjalo. Yafakazela futhi. Yeah, mfethu. Yeah, so from there ukhula waya esikoleni wafunda nabo and waphasa wafika kwa-matric sakubanga ephepheni wonke omunye umuntu and ngicabanga ukuthi wonke umuntu ebhekile sifuna ukubona phela ukuthi lo muntu ukuthi uzamani. Labantu phela abahlale bebhekile, there's people watching other people's life. Yeah, that is true, that is true. Ukuthi uzokwenzeka uzophumelela yini, of ukuthi into esejwayelekile mos laba umona into engeke sakwazi ukuthi sikwazi ukuyi-maintain abantu. Umuntu ophila nomona sengaphila nawo. So how was your life after ke u-matric sekufanele ukuthi ke manje uye varsity?
So ibe njani impilo kufanele ukuthi usuke manje emaphandleni labo ojwayele khona manje sefawule endaweni zasemadolobheni la ungazi khona umuntu yabo uzoqala impilo entsha nabantu abangayijwayele impilo indlela ophila ngayo or angasho indlela ophila ngayo indlela odalwe ngayo ngoba it's not like into oyichoosayo le impilo uNkulunkulu akwabele yona ofuthi nobani wabele indlela yakhe. So how was your first experience owaba nayo or nje before ufike khona wawunani ngaphakathi yini owuna ngaphakathi? Okay, yabo into eyinkulu kumina bafethu. Sure. Eyangachazeka a big excitement. Ukuthi wow nami I made it. Wow nami ngifisa ukuthi one day ngibe graduate. Wethu. Cabanga wena leya njabulo leya iyona eyangilidela ukuthi noma ngisuke emakhaya ngisuke ngede ngithi no ngiyobona eThekwini ukuthi kwenzakalani eThekwini. Ngathi mina ngiyahamba ngobheka isikole. Ngifisa ukuqhubeka nokufunda cause angifisa ukuthi ngiphelele khona lapho. Ngasuka ke ekhaya. Ngafika eThekwini. Uma ngifika eThekwini sesibheka izikole bafo kukhona usuku lokugcina bafo laphaya. Ngafika eUKZN eHoward. eHoward laphaya ngafika ngahlala kena laphaya bangilalise kokuqala cause ungafika laphaya ngayizolo bangilalise kwase ngakusasa ngase sengwalahlile amathemba. Semethi ngithatha umthwalo wami there was a lady abaningi kunolayini khona ke apply bafo there was a lady I once forgot this lady engathi sengiphathe umthwalo wathi no Siphosethu woza la asambe siye emahhovisi uma sifike emahhovisi kuthiwa obezinto zakho ngiziveze bathi wow you have made it one ngathola kanjani isikole baba uma ngiqala laphayana e-University of angifuna ukuqamba amanga mfethu leya university I can say it is the best. Yeah. Because it can accommodate everyone ukuthi uphila kanjani bafo lapha sifunde nabantu abangaboni abantu abangezwa. Wow. But they are part of education yabo baba. Ngifika lapha ngamsahamba ngalo qhutshwayo. Ngifika lapha bafo kukhona iprocess lapha wena ekube kuthiwa human support. Izimali abazikhipha zasingaka ngathuka ngokuthi wow bathi lalelani mfana wena ngale vele uzohambe uthenga iPorsche le Porsche le emdraga namhlanje base le Porsche le arona la letho la university arona la bethi university kwaZulu-Natal babafasi bakhona baphela ngiyabonga shara after impilo yamanandi because ngasizengidrive nami ngibona wasengudrive even emaklasini ngiyakwazi uku-attenda bafo everything nje inormali bafo. Mfethu shout out to UKZN Howard College uthi bafo nje shout out kuyona sengathi nje ngaqhubeka iphatha kahle ama student ngendlela efanayo noma ukuthi umuntu student wesiphi isimo kodwa ke siyabonga kakhulu. Shout out to Emma Samini, shout out to UKZN, shout out to Ufafa. Yeah, olwakhe celebrity. Mina ngithi celebrity phela. Celebrity usho njalo. Olwakhe celebrity phela manje ngalena sesine celebrity ngale ngakithi bakithi ngingabi nomona uthi umkhaya wami ngomchasa nabantu. Alright, so we're still live on Ilunda Sport podcast. Okay, ngana kwethu sesiya emaphethelweni ukuthi umuntu umtshela ukuthi usuka kuphi. Sesiyazi ukuthi umuntu osuka eXhopo afunda eMasamini wahlala oFafa currently use UKZN. Nakho singakwazanga ukuthi wenzani lapha eUKZN. Okay, lapha eUKZN first thing of all I'm done with my degree. Yeah. Bengenza degree ye criminology and forensic studies lapha
e-university. Kuyini la? Ngifuna ukuthi ngelinye ilanga uma kwenzeke i-crime scene ufice mina bafo. Oya. Ngizokutshela ukuthi unabani no 2 no 3 kwenzeka ukuthi u1 no 2 no 3 yabo. Currently right now Mqasheni baba wesidede vele kwenzeke esidede bathi uqashe umpani. Currently right now I'm doing my honors. Sekusele njena izinsuku ezimbalwa ukuthi nje ngifinish lento ngiphume nayo lento uhamba uyosebenza. Angazi ke ukuthi lapha ka masters ngizoyini. Kodwa bese e-university hey ayifuna ukuthi ngihambe lapha. Ngiphathele kahle e-university lokhu kudla nje. Wazi ukuthemba usiqede zonke iziqu. Yakuthini baba? Yeah. Ngifuna uyeke ukungibiza kuSiphosethu one day. Okay. Ngizoqhubeka lapha yana evasisi. Ngifuna ungibize uthi DR Gatsheni. Okay. Dr. Gatsheni. Yeah, ngaphoqa bafo. Yabo yaminyathi. Nje. Oh yeah. Hayi siqale kwamanje sithi lana sihleli nodokotela uGatsheni. Dr. Gatsheni. Ngishongo manje. Hello doc. All right. Okay. I got one question for you before siza ukuthi ke uhambo lwakho nekhona. Manje sakwingosi yakho soza ukuthi ke ikhono lakho uhambela lisuka kuphi uya kuphi. But I got one question. Got one question with three answers. You choose one. Oh, okay. Yeah. All right. My question is, in overseas places you wish to visit one day. Number 1, Dubai. Number 2, India. Number 3, China. Which place? I can go with Dubai. Dubai. Yeah. Uvushana olwandle, ibhidje lakho phakathi nolwandle. Cabanga nje Dubai. Dr. Gatsheni in Dubai. Can you imagine that? Yeah, it's overseas. It's overseas. Yeah. That's about Fears to come. Fears come. I like the spirit wafo ukuthi akufanele ukuthi uhlale ucabanga inside the box. You must be outside the box sometimes. Kuthiwa into bafi ukuze yenzeke firstly put hope in the man. Yabo qala uyethemba ukuthi no the thing will automatically happen. Yabo. Yeah. All right. Manje sesingena endabeni yekhona. Okay. Ngitheme ngiqala ukukhuluma ngathi you are a gospel artist. So why gospel? Before ngizwe nje ukuthi usuka nayo, but why gospel? Wathi umbuzo. Why gospel? We got ama-genre amaningi, but i-gospel, why gospel? Okay, ngingasho ukuthi umculo kokuqala ngiqale ngisesemncane kakhulu. Ngikhule nje lento le ngasho ukuthi ngaphakathi kimi yabo. Yabo uqala kwami umculo ngiqale sisadlala uMasigcozi. Nabo dade bethu lezinye ingane sibaningi. Kukhona abanye into wena ababeyenza lapha at the time kudlala uMasigcozi. Bebehlezi becreate ilondoloza ama competition ukuthi hayi ingane zonke zizoqhudelana ngoculo yabo. Lapho wena nami bengikhona. Ukhona le. Kasi sonke isikhathi nje cabanga wena kasi sonke isikhathi babehlezi bethi Siphosethu number 1. Uhlale uyile nje. Laqala lapho uthando lomculo. Ngiyayazi lento le ngingakhona ukuyenza lento. Ngasho ukuthi lento le igenerate ngisayingana up until yazi yangena kuma jeans. So yakheke nje vele ukhula nakhula ngayo kusho ukuthi nandlela uMasigcozi nevarsity nina uMasigcozi lama sibaleke competition nazi thina hlala uMasigcozi awu phela uMasigcozi kuyazi ukuthi awu la ndlela uMasigcozi creative manje what about uMasigcozi le competition yokucula uMasigcozi mfethu thina sasijaha ukulala uMasigcozi so kulalwa nini uMasigcozi
Esilakane sesingalali sasicula kuyabo. Imoto sikuyalala sekuhlwile. Ingane zilale zodwa odwa balele imoto. Because I know. Unjani une-talent show? Ngazi nami. Mhlambe it is the way uNkulunkulu ayizama ukuchaza into ukuthi there will be something coming amongst those ekhulayo. Yeah. Ubuze ukuthi why gospel? Yeah. Yabona i-gospel bafo ngingakafundi bese afunda ontanga yami ngafundi. Awuphuzile ukungena esikoleni? Ngingena mina esikoleni ngina 15 years. I'm a product of 15 years mina ngoqala first year. Kodwa namhlanje Kahle wena. I'm doing my honors. Yeah, ngina 15 years. I won't lie. Hey. Ngisesikoleni. Yabona mina ngesikhathi bafo behamba bengishangedwa. So what was the issue vele ukuthi bakufaka esikoleni on time? Or when ubusaba you get the pressure ukuthi uye esikoleni no? No, but for me I didn't have a fear. Yabo. Ngingasho ukuthi into abazali bami uma bebuka mina they were always thinking about special schools. Luckily angizange ngiyeke lapho ke mina. Yabona kana ngesikhathi bafo bengishiya ngedwa lapha kwakuvuka umculo omnandi. Awu gospel. Wona umculo le engingawuthatha bafo ngisho ukuthi it is my injections. Iwona umculo lo ufanele uthandazo wakho ubunawo ngaso. Ngingasho ukuthi ya kanjalo yabo. Uyabona uma ngingedwa ngicula kamnandi ngizizwa kuphelele kuhamba kahle. Khwali ngibabuka laphaya empofeni ngisho ukuthi nabayabadlala mina angiye esikoleni because of ngikulesi simo. But Indumise was behind my back. Indumise was there. Ukuthi one day it will be one day. That is why I choose i-gospel bafo yalapha bafo. Kukhona into laphaya ejulile bafo. Uma ngibheka even uma kuthiwa ngiyaperforma ngiserious. Ngiyaphuma kuba lo Siphosethu onamahlaya. Ngiba omunye Siphosethu. Kusuke kuthinta something. Kukhona ingane bafo engasho ukuthi there is a sun engaphakathi kumina. Uma sekuvuka yona bafo angeke uzongibona ukuthi ngolo Siphosethu. This is why ukuthi ngachoose i-gospel ngoba ngiyaphila even ama-surrounding ngami ayasho ukuthi Siphosethu ngaphandle kwakho engabe sengenza ukuthi but ngoba ngilalela umculo wakho lokubuka ngiyaphila ngoba ngibuke isithombe sakho ngibuke i-image yakho buka namhlanje kuba buyisa ithemba your appearance nendlela operforma ngayo sending message to them. So babuyisa ithemba and kubanikeza le pure gospel yokuthi there is something yakhekana kubona ngaphakathi. Bafo angifuna ukuqamba mama abantu abaningi uma befika kumina sometimes athi omunye uyazi ukuthi ngase sengithi amaphilizi ngiyaphuza. Kepha ngeze ingoma yakho ngabukela isithombe sakho ngabukela ivideo yakho ngaqala phansi ngathi no this person uyenzile lento why should I end my life kenzeka abuye athi umuntu ngiyabonga Siphosethu ukuthi kube khona umuntu ofana nawe. That is why I chose the gospel bafo. So lento yomculo uma ngiyibuka uyichaza is something ukhule naye edalwe kuwena ukhula as your inspiration ukuthi ukwazi ukuthi uphile as your therapy. So ekhuleni kwayo you find ukuthi no this thing I can pursue as a career. So ngifuna ukuthola ukuthi ke from ekuboneni kwakho ukuthi this thing can pursue as a career, who you were looking up to? Ubani umuntu mhlambe okuyona industry okumentorile, ubani othema umbukela wabona ukuthi no I can't be that artist, I like music wala muntu? Bakhona bawuthu ngisayingana uma abantu bengibuza ukuthi Siphosethu ufisa ukuba yini, my answer was ngifisa uculisa kwaMama uRebecca benoluntu. Ngobani na
umculo wabo uspiritual baba. Yeah. Ngingasho ukuthi they are the two people abangenza ukuthi ngibe ne-ego ukuthi one day noma even emhlabeni phezulu umculo wonke Queen of Gospel. Yeah. Rebecca. Lundi has passed on, eh? Yeah, Yeah. she has passed on a few years back, yabo. But again, ngangisayingane right now ngibheke mina manje. You are Rebecca herself. Angisenayo role model. I'm my own role model. Your own role model manje sekhona into obheka wena manje ukuthi ngifuna ufana noSiphosethu manje. Ngifuna ufana nodokotela. Ufana nodokotela. I want to be dokotela like dokotela Siphosethu Ndlovu. Yeah, so indlela wabukela ngayo wathanda imessage yomculo wabo mhlambe nezinye zendlela abenza ngazo. So uyabo esigabeni sokusona manje uyabona ukuthi mhlambe uphokophela ekutheni mhlambe ufice izinga labo noma mhlambe uyabona ukuthi safa usebenze kanzima ukufinyelela noma ke kukhona umuntu okuguidayo lapha nalapha ukuthi mhlambe ehamba lemigudu ukuze uzokhona ukuthi ufinyelele mhlambe lezi zinto ofisayo or either wena ngokubuka kwakho sekusele ibanga elingakanani ufika la khona or so ubona usufike lapho ufike khona ngokwesifiso sakho nangephupho nalo komculo. Ngeke ngize ngiqambe banga. Yabona kule industry le umuntu akuyona ye-gospel baba. Isinzima lezana. Isinzima lezana. But ngeke ngize ngisho ukuthi inzima kumele ngiphindele emuva ngiyeke into engangiyiphupha ngiseyingane. And umculo namalenzi manje. Namalenzi kakhulu manje umculo. Ubuza la ukuthi kukhona yena umuntu ongigayidayo cha baba akhona yedwa umuntu wami. Lokho ngikona namhlanje ngiyazenza mina. And then when esikhathini samanje it's so difficult ukuthi uthole ilentuzane indlela yaphambili because indlela yaphambili these times kumele ujikele ngale ukhiphe something. Indlela eyaphambili this time kumele wenze something before ungene kuleyo ndlela. To sacrifice. You have to sacrifice. Mina wena ngisike bafana angikhathali bafo noma mhlambe ngingagcina ngingafinyelelanga as long uma kuphila abantu bakaJehova. Ngiright uma nje abanye abantu bethi Siphosethu siyaphila ngawo. Everything is okay. I've seen recently I've seen ucula nabantu abamanye amagender. Khona ingoma oyidlala ufika la futhi it's a gospel in a way ucula akhola but gender like ngifuna ukuthola ukuthi so ngokubuka kwakho angicela ukuyenza example siyahleba manje Come ngoma khamba let's okay. Yeah, siyahleba manje njengithi umculo namalenzi like usubona namalenzi uzokhumbula ngale ngaphesheya kwenye amagender they got nations yabo just because bavula imicelo ukuthi ubani abalandeli babani so engicabanga ukuthi gcina mhlambe sekuqapakela amanye amagender ngoba uthola ukuthi mhlambe uzolandwa lapha mhlambe kuleyo hlobo lomculo kuthiwa kazo mhlambe uzofeatureisha or ufeatureisha umuntu wakhona sekuthi usechamela lelo hlangothi kanjalo. So ukhona yini mhlambe interest onayo or mhlambe ukhona umculo mhlambe ofisa ukuthi mhlambe ungacula naye in one of amanye amagender mhlambe ngaphandle kwegospel? Ngingathi ngingathi ukhona kodwa angimazi kwamanje ukuthi ubani. Kodwa ukhona kwamanje angimazi. So ufuna ukuthi you are willing ukuthi ungacula noma ubani
tell ukuthi akakaveli. I'm willing ukuthi ngi-collaborate or nanoma abantu because I'm a versatile. I can't do all the genres. Yabo. So Kugqom uyangithola, maskandi uzongithola, piano, R&B, yazi ukuthi wayibuza babuzo. yeah. Kukhona ingoma yaphuma kulolu hlangothi le-genre. Yeah. And kwabonakala ukuthi ivideo yakho wenza ngayo ingoma yaleyo hit yayiphumile. Wabona sewupostwe elinye lama-artist yaleyo genre leyo. Oh. And it was trending. Awukwazi mhlawumbe ubone sokushayisela sithiwa mhlawumbe usuthathile uhlangothi kule. Cha bafo mina ke lokho ngitshela iqiniso ukuthi mina into uma ungibona ngenza ingoma bafo ngisuke ngenza ingoma emnandi. Yeah. It's not ukuthi mhlambe ngisuke ngilontuzile ngithathe ama-side no. Engane ngenza music wami. Yeah. Yindaba ngizokhohlwa umusic wami ngifocus ama-side abantu umculo omlandeli. Cha bafo mina nje ngenza ileluzane ingoma emnandi uma ngizwile ukuthi cha le ngoma le bafo emnandi Ngiyisebenzisa le ngoma. ngala TikTok, Facebook, Press on it. press. Khona ngizotrenda bafo, khona ngizotrenda. Bafo ukuthi vele nje ngitrende. Uvele nje. Njengoba nje ukuthi bu nangu. Lepas ngiyatrenda ke bafo uqamba makwethu bo. Wena bo. Bafo ngitrenda. Uthanda kiki. Bafo. Uthanda kiki Sivaleke lapho ke bafo. Into yazi ukuthi wawula ngiyibuze kodwa ngiyibuza nje wafuna ukubaleka lento phela ngiyibuza. Okay, kulungile. So ngokukhula ke bafo kwe-talent khulile talent lakho and you are your own inspiration manje usukwazi ukuthatha izinqumo usukwazi ukuthi uzinqumele ukuthi no ake ngithathe le ndlela ngibona iyasebenza yini nje usushila umuntu versatile ngaleyo ndlela. So siyakubona mhlawumbe ilanga ushintsha ijene mhlawumbe ukuthi ake ngishintshe umshobo manje just for your own ukuthi ake ngishintshe ngingene ngapha because umculo uyaphilisa, umculo uyalapha. Kodwa at the other side fanele ukuthi kube ukuthi uyabo i-marketing yakho yamanya and uyabona ukuthi and uma ngibuka i-level ye-gospel lezi zinsuku ungathi phansi kanti ayikho phansi but ukuthi i-dedicated abantwini abayidingayo. But ngokwe-rate yama-genre uyayazi nawe i-genre edlisileni zinsuku. Siyakubona mhlawumbe yilanga mhlawumbe ukuthi ake ngishintshe umshobo manje ukuthi noma ungavala noma ungavula. Ngathini angeke ngize ngisho ukuthi ngizoyishintsha i-genre yabo. Kepha ngingayenza enye i-genre bafo just ukukhombisa ubu-artistic. Ukuthi artist nawo uveze ukuthi uyakwazi ukucikoza uyishintsha yonke lento. Ya bafo mhlambe esikhathini esizayo ngingayenza enye genre kodwa la ngikhona that is my best genre. It's a natural Ngingayenza ye bafo kodwa nje the reality of me roots ngile ngithandazo. balekile ukuthi wazi impande zakho vele. Lazilele bafona ngingayenza futhi bafo uma sengifikile kule genre ngocaca. Kusigona ke manje. Ngiyocaca lapho ukuthi hayi no lo mfethu usola lapha nangu manje esenza manje. Kusikhisi nje manje. Kanti lo mfethu unjani? Wenzani kanti umuntu lo? Asivale bafo ngocaca kodwa lelo langa. Yeah, before this stop here bafo ngizwe ukuthi ke I got one question for you. Yokugcina. My question. Okay. Nina. I got one question for you. 3 answers. You choose one. You know the story. Yeah. All right. Bathabelungu. Thingise kahle lento mhlawumbe ayiboni kahle lento. Hey. Bathabelungu. Define your relationship status in one word. So, nginamagama amathathu lapha. Number 1, mingle. Number 2,
Single. Number 3, complicated. Choose one. Hayi baba. Why, man? Why choose the question kanje man? Choose one. Cha. Ayi. Kukhona lothi yabonana manje ke. That's incredible. No, I'm not singing. You are mingle. Akukhumbula ukuthi ayikho taken. Ngithe mingle, single, complicated. I'm minging, Buffett. I'm minging. I cannot say it's complicated. Dokotela Siphosethu Ndlovu is mingling. Kodwa wena phela bafo. Imali ngimele He's mingle, but it's taken, but it's mingle. Yindaba mfana second bafo. Hayi Buffett. Kodwa wena umuntu uyazi ukuthi benkonzo ukuthini. Uyazi nje umuntu. Bayazi benkonzo ukuthini. Bazi ukuthi uthini? Ukhona uthini? Babona nje kuma social media ukuthi I'm not available. I'm not available. Tell us about available kwakho. Yonke into yabuba social media nje it's got every explanation. It's got all the information. Dinalwe ukuthi ngize ngichazela. Angaze adongiqhabu ngathi khuluma ngabe kuma camera. No. Sivale futhi. Ay, uthi uzoshaya ngethawula uba asike ngikhulume indaba le thawula ezofika ithawula uzoshaya ngethawula lo-5 Sivale. Asivale mfana kulungile. Siphosethu Media TV bathi Ilunda Spotlight ihlela lapha Siphosethu. Banodokotela Siphosethu Ndlovu, gospel artist. Yeah, ushaya umculo-ke oseqophelweni phezulu kakhulu. Bafo, sengifuna singene lapha ekutheni mhlambe usitshele ngomculo wakho. Usihlephulele nje umcokodwa lapho ukuthi khona ingoma ingoma engifisayo ngifisa ukwazi. I think it was the first album or first single or first demo. Ujehova Malusi. What was behind Ujehova Malusi? Oh, that song, ne? Ngingasho ukuthi kwakuyingoma yami yokuthandaza leya. Lapha ngicela khona uhambo lwempilo yami uNkulunkulu azangikhumbula. Ngayibhala ngisalapha esikoleni la ngoma leya. If I'm not lying, ngangise high school. Ngizibona sengengona ka matric. Yabo. Ngasho ukuthi the song, it is my praying song even now. Uma nje ngingekho nje right. Ugcina sungezi Ujehova Malusi wami mina angiyame sabalutho mina. There is a narrative story behind that, if I'm not mistaken. Yayisukaphi? Okay. The narrative story elangoma leya. Sikhule sikhonza. La narrative story leya. Amandla kaNkulunkulu nomkhonzayo. Luyabhuti loya ungalahlanga. There is a real narrative. Amandla uNkulunkulu nomkhonzayo. Ubhuti ongalahlanga. It's all about him. Ukuhambe nawe indlela yakho yonke. So it's more motivating because
iyakumotivate in a way ukuthi kubuyisa ithemba nokuthi ungesabi endleleni yakho osuke uyihamba, because there is that guidance ukuthi uNkulunkulu uhleze nawe ngaso sonke isikhathi. Uyabona bafo ukube ngayibhala esikhathini samanje la ngoma leya angizoyiqhubeka ngithi lapha engihamba khona uhamba nami, lapha engihlezi khona uhlala nami, ebunzimeni ebumnandini yena uhlala hlezi nami. Hayi ukuthi njengoba uyisho manje iyadlala emqondweni wami, ngiyakhumbula, it was one of my favorite song and uyazi ukuthi ngiyazi kanjani ndithi swap naye, you know. Ngeke ngicaze kakhulu because ngiyangiyibuze ngoba ezinye zengoma engizazi engiyithandayo, because ngiyakhumbula from there uphinde wabuya Mr. Mhlatshelo. Hayi Mhlatshelo was popping up baba. So Mhlatshelo wagcina uhambe ibanga enganani, because ngabona was popping up kakhulu ngesikhathi sawo, and mhlambe khona ingoma mhlambe oyiphekayo mhlambe engadlulela zinga loMhlatshelo. Ngoba ngibheka nje iyona futhi impela engene kakhulu ebantwini emva koJehova Malusi. Umhlatshelo I can say bafo ungisebenzele kakhulu ngoba ngingasho ukuthi iyona ngoma engibeke emehlweni abantu kakhulu ya. Ngisebenzile ngawe namanje ngisasebenza ngawe, kodwa kena useku-process ukuthi kube khona ingoma ezothi take over amandla wawo Mhlatshelo. Kukhona umsebenzi engiphezu kwawo njengamanje ose-studio bafo, and then I guarantee there is a song lephaya enamandla, izoba namandla. Kumele phela uma uthi uzorelease bafo, kumele ukhuphule standard ngesonke isikhathi. Commit with yourself, uthi commit ne-album yakhe edlule. Yeah bafo, and then uyabona lo msebenzi lona engiphezu kwawo bafo, zizobe zikhona ingoma ezithi angisoleli lutho kuphezulu. Njengoma lena kena ngayibhala ngazibona ngiphambi kwakho uNkulunkulu, ebuza ukuthi Siphosethu ufisa ukuthini. Answer wazi. Yazi mina Nkosi angisoleli lutho kuphezulu kuphelele ngempilo yami. Mina ngikusola ukuthi ngibeke la kulihlalo ngibeke kusona. Kuze khona ingoma ezikanjalo like yeah. Ngisho umculo wakho ifika kanjani? Kuyenzeka mhlawumbe uthola ukuthi ubhala mhlawumbe uyabhalelwa ingoma. Angikwazi ukucula ingoma engibhalelwe omunye umuntu. Iyangihlula. Ngizibhalela mina nje. Isikhathi esiningi ingoma ifika kanjani nami mina kuyahluka ukuthi lo situation ngisuke ngikanjani. It's either ngi-happy or ngi-sad. It's where ingoma ezifika ngayo. Alright, yeah. Mfethu, singakhuluma kushona ilanga, singakhuluma lize liphume lishone. Uyazi kuningi ebesingafisa ukubuza nangalokho obalekile ukungiphendula khona, wathi ngophendula social media akulungile. Social media ngizokubuza ungiphendule. Ngana kwethu ngibonga kakhulu isikhathi osiphe sona namhlanje yasePostal Media TV. Iyabonga kakhulu. Mhlawumbe umukele ekhaya usiyafisa ukuthi akulandele on social media platform. Mhlawumbe athina ama social media handles wakho nokuthi ubhukheka kanjani and all those stuff wenzele ukuthi umuntu owazi ukuthi umuntu obuka le podcast namhlanje asho ukuthi uthole uSiphosethu namhlanje utholakala kanje kuphi mangabe mdinga. Okay, ngizoqala ngibonge la ekhaya ukuthi first ningi-host. Mfethu, kungijabulisile ukuthi ngi-host umuntu ebengikhula naye ngiphusha naye. Mina bafo ngiyabonga, inhliziyo yami igcwele injabulo. mfethu,
Bese kuthi ke ngiye lapha kuma social media kuona wonke ileluzana Facebook, TikTok, Instagram, Twitter yabo Siphosethu Ndlovu nje Siphosethu Ndlovu ngimina nje igama leli kena engaliphiwa abazali bami angilazi stage name ngasebenzisa lona because bangiqambe igama elihle sebenzisa lona kena ukuthi uthole mina yabo thola wena Siphosethu Ndlovu kona wonke ama social media platform makithi akekho umunye umuntu oyoshintsha khona igama loshintsha mhlawumbe udokotela lesithiwe DR Siphosethu Ndlovu bese kuthi lapha Siphosethu Ndlovu engasasebenzi bese kudoda bese kudoda Ndlovu Siphosethu semini mhlambe cause ngiyathanda leli gama because abazali bami they named me with love. Maybe you can say kungaba khona i-edition before lona DR Siphosethu yabo edition DR bese edda lapho ukuthi kwale uyashongo libe uyashongo nabafo hawu uzofuna lapha cha indaba kalishongo leli lona lemnandi nalo okay leli simukelane why amagama akho hawu amagama Siphosethu umukelane Siphosethu mukelane Siphosethu mukelane yabo ayakhuluma amagama akho there's a story behind bese ungafuna ukusitshela sona kodwa kulungile asikho lapha engane for next time lapha open usivakashele ekhaya ngisazophinda lapha ngidinga mangabe sekuphumela album entsha ngifuna uzoshala amanoni amasha ongafuthi waqhumela lapha kwi-album so siyabonga kakhulu ngale kwethu ukuthi ube nathi namhlanje siphinde sihlangane next time muke lapho eSiphosethu Media TV siyalivala ke namhlanje uhlelo lethu bathi ke Ilunda Spotlight Podcast behleli namhlanje noSiphosethu Ndlovu gospel artist no-graduate bad sinibheka uthame lapha ngudokotela ke eminyakeni engatheni Siphosethu Ndlovu mfethu kuncane sinako mfethu okuyisayini ukuthi kuhambile usivakashele sithe sikuphe lokhu sibonge isikhathi sakho sepersona Siphosethu sinaso lesi namhlanje hayibo mfethu ubeke isithombe phambi kwami ngisibhekisele anesho ukuthi sami hayibo this is your gift esinayo namhlanje mfethu ukuthi ke ndlela nje mfethu obuya uzolanda isiqhoko ngoba kade sidle Ilunda nawe namhlanje ngazi ukuthi ngithini baba ngazi ukuthi ngithini I didn't expecting this asiqoshi phela isipho sokuthi uhambe uphinde ubuye isigqoko sakho sisekhona nje kade sidle Ilunda nje uphinde ubuye uzolanda isiqhoko asiqoshi sengiyobuya sengimbese ama-band out for baba ngiyobuya ngizosho ukuthi sengimbathile lesibili futhi why lo mhlanje balifaka futhi namhlanje because ebuka la lesithombe ukuthi umhle kanjani okusho ukuthi uNkulunkulu upredictile ukuthi vele uzoveza kanje baba yabo ngiyabonga I don't wanna lie mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu like I'm speechless for Ukuphila I'm speechless I didn't expecting this thing so ufike ekhaya batshela ukuthi ufile kuyilona podcast bafike bakupha nasi Sipho ngiyabonga baba ngiyabonga kakhulu ekhaya bafethu sibonga kakhulu bafethu ngiyabonga bafethu ngiyabonga kakhulu baba social media platforms khona yaseSiphosethu Media on YouTube ngaphinda futhi uphinde futhi ke usithinte futhi nawe ku 0688267740 if ukuthi ufuna ukubooka yakhe session as an artist terms and conditions applies under that ngaphinda futhi lapha ku-email ethi info.a@siphosethumedia@gmail.com bafethu sinithandani kelekete